kanjani? Uma udayisa ubuzibulo bakho for a temporal comfort, inhloso kaNkulunkulu nezinto afuna ukuzenza kuwe uyaphazamiseka ukuthi azenze. Nalokhu akudalele ukuthi ube yikho akube kusenzeka. Ngoba usudayise ngobuzibulo bakho ngenxa yokufuna imfudumalo yesikhashana. Abanye bayakwenza lokhu because they want to belong. They want to fit in. Namhlanje sinabantu abadala baphethwe icancer, amaphapha aphelile. Ngenxa yokuthi wafunda ukubhema ena 18 ena 15. Waqala kuphi ukubhema? Wayefuna ukufitha eqembini ahamba nalo. Phakathi kwakhe bingekho into ethi akabheme. But i-pressure of wanting to belong, i-pressure of wanting to fit in. Abanye banezingane ezenza esiyithuma esitoro namhlanje. Kwakungamela ithole lengane. But i-pressure nokufuna ukufitha in, ukufuna ukubelonga, wayithola encelisa.